Amsha uhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani. Bawina amaloto, bawina eCasino, imali yazizela, bathandwa abantu, bathola imisebenzi kalula, impilo ilula, imali izwabona. Kungesikhwama semali. Nawe ungayiphila leyo mpilo. Thwala ngesikhwama semali. Njengamanje khohlwa okunye. Ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816. Khumbula, lesikhwama sihlala emotweni, ekhaya noma ehhovisi. Asithinto abantwana. Asibingelele baba udokotela bawesizwe bawujabulela ufana namohlo yakhe umzulu amancinisa ngesol futhi andixolisa siyabonga kakhulu support esiyithola kubantu. We don't deserve it because no one is perfect, kodwa lo niqhubekile nihambe nathi nime njalo. Channel ikhuliswa yinina, angikusho lokho. I'm not educated, I don't know how to grow up the channel, but ngenxa ye followers esinawo even ku Facebook we were shocked ukuthi zoba nabantu abaningi angaka basilandile abafuna ukubuka lento esikhuluma, but it is happening. Bazama ukufona ngapha abanye abantu abakhola ukuthi ngempela wena lo dokotela indeed iyaqhelaza. Abantu bakithi namhlanje nginamakhosi uthi nje akazili ukuzoshutha namhlanje njengoba igqoke kanjena uthi wephuthume eCasino uyonenzela izinto. Makhosi bengelela wamuhle ukuyasho ukuthi kosazo kumohle. Ngiyabingelela baba dokotela, ngiyabingelela ya kuyashiwo baba dokotela. Okay, siyabonga ngokuqhathi ngicela. Hayi ngiyabingelela. Yebo. Uthini namhlanje gogo? Baba udokotela ngizothi namhlanje ngizokhuluma ngokwaseCasino. Ya ngizokhuluma ngokwaseCasino baba udokotela ngizothi nje ngo6. Yes ngo6 ngizobe ngila la eCasino. Ya le Casino. Okay. 6 ngizobe ngeCasino, ngo9 ngizobe ngebhizani eCasino. Uzosuka ngo9 uyesebhizani. Ngizosuka ngo9 bese ngebhizani. Yini ufunani wenzani? Khuluma nathi. Kunezinto engiyozenzela abantu le Casino baba udokotela. Yes kunento engiyozenzela abantu mabeze. Uqonda ukuthi una into yaseCasino? Ikhona baba udokotela. Abaningi sebezithathile. Yes ikhona. Umuntu ofuna into yaseCasino uthi akakuthinte. Umuntu ofuna into yaseCasino angithinte. Njengamanje si live ku YouTube na Facebook, uthini kubantu ithini number bazokufonela kuyona abafuna ukuconfirm ukuthi abazokwenza ipayment manje ukwazi ukuthi mekushaya eCasino usebekhona. Uthini kubantu? Inumber baba udokotela ithi 0785077828. Bazongithola nje ngo6. Bakuthola ngo6. Yes. Baba udokotela bawesizwe bawujabulela mfana omhlelo kanje. Nangomakhosi sinaye lana uthi nina endini yeCasino njengamanje uthi fonani manje ni confirm ama bookings eni nikwazi ukuthi nimbone wenza anenze lento enifunayo uzobe ese Suncoast Casino namhlanje ngo6. Uyasuka ke ngo9 uthi uya kweyasebhizane nawe sebhizana umncinyane futhi ngo1 uma kushawa 1 uzobe usukhona vese. Hayi kusemnyango lapha dokotela. Kusemnyango. Ya kusemnyango lapha. Kusemnyango. Kunabantu abathi bafuna umsebenzi osedamini uyazi ukuthi kuyaphuthuma kunabantu abake weekend ozoba edamini. Number 1 edamini kwenziwani? Lapha edamini sikhuphula inhlanhla baba udokotela. Number 2 idamu likuphi nendawo? Idamu lilapha yana emzimkhulu moshona emzimkhulu komahlabathini. Oh okay. Phela umzimkhulu umuntu manje ufuna ukuthola ukuthi likuphi nendawo. Awushoni lezansi. Lili mama la phezulu nje. Okay. Ngakomahlabathini kanjalo. Abantu abazedamini uthini kubona imali enefuna babe nayo? U5000 baba udokotela. Sikhuphula inhlanhla lapha yana angambuzi ukuthi umakhosi uyathwalisa nothi uthwalisa. Inhlanhla baba udokotela. Into zenhlanhla. Ya sikhuphula inhlanhla nje usebenze ngethongo lakhe into yakhe iphakama. Makhosi njengamanje abantu bathatha ithuba lokubuka lana kunoma kodi manje na amakhosi amadoda abo ngolosihlanu abazobuya sebuya ngesonto ntambama. Uthini umukhuluma nomuntu ku Facebook manje odlala umuntu wesilisa and akamjolela uyadelela kona ukujwala ukudelela nje lokho ukuthi ngolosihlanu uzubuye ngo3 ntambama usubuza ukuthi kudlalani ku-TV ngoba uzobuka ibhola manje ngoba la uyakhona obukhona libuka ibhola kulo muzi. Ngithi baba udokotela thintane nomakhosi ucele. Uzomnikana? Ngizomnika kunemithi nje khona emayelana nabantu besifazane. Thina kufuneka siyazi. Afuneki niyazi nini. Yena thinta umakhosi ucele nje. Asho umakhosi ucela akungisize naku ngibalekelwa. Yes uzothola usizo baba udokotela. Makhosi asikhulume lana kunabantu abahleli njengamanje awu understand kunomuntu osembumbulu manje ufika manje kulo muzi lona uzothwasa and uzozakhulelwe lo mntwana lapha. Uke wasebenzisa igama nyawodla ukuthi akwazi ukuthwasa boyfriend yakho. Kunomuntu manje obona ukuthi lento ayenzayo lana eyenzwa ingane yakhe ayikho la. Uyabona umzali ulethe ukudla uyabona ukuthi ayikho lento. Ayikho. Ingane yami isenze washing la ekhaya. Angamthini umakhosi ucele inamba 0785077828 ngoba kuyefana into umdlalo lo umosha imali. Yes umosha imali awukwazi ukuthwasiswa umuntu ozwana naye.
Usho ukuthi nozwana naye. Othandana naye baba udokotela. Boyfriend yakwazi ukuthwasa? Enhlobo awukwazi nje umdlalo lo. Angithi amathwasalala nganena ku-RDP house wena ulala ngapha edabu. Badlalisana. Badlalisana. Basadlalisana baba udokotela. Akona umsebenzi lo. Ayakona umsebenzi. Uthi umuntu akashiye phansi. Akashiye phansi azothwasa yena athwasela ukuthi akwazi ukuthi axhumane namathongo akhe wonke aphume nomsebenzi asebenze. Okubalekile ekuthwaseni uphuma nomsebenzi usebenze. Iyonto edingakalayo leyo. Uthi akashiye phansi khona ubaba omanzi mhlawumbe othwasisayo zomsa uphi wena? Ukhona baba udokotela, ukhona makhosi ucela wathwasisa. Hayi uthi umdlulisela phambili nawe? Cha ngamdlulisela ukuthi nami ukhona inkinga abhekane nayo mhlawumbe izongihlula. Kodwa angiboni kodwa ngamdlulisela ngoba phela so makhosi sinaboza kwethu asinawo umona. Umsebenzi sawuphiwa amathongo. Yebo baba udokotela. Ake sikhulume lento. Sibuyele ke emsebenzini wakho namhlanje nake. Uthini kubantu uthi abeze bezothatha lento ihlala kwebhodlela emayonnaise. Yini ihlala phezulu uthi lento lena ifaka embileni wezinkukhu iphonsele izinkukhu kwenzekani? Ake siqale kule phonsi uyinkukhu yebaba udokotela. Uyithanda kakhulu vele. Ngithanda kakhulu ngoba abantu abaningi basizakele. Abanye basafona ukuthi makhosi ngesonto uzobukhona makhosi iphekwa nje nenkukhu. Uyathenga inkukhu nje wena upheke uthathe umbila uyophonsela einkukhu noma ngabe zamakhelwane noma ngabe uyifice emgaqweni noma ngabe ukuphi aveze iningi yabo nje la kwetheku nje ngihlezi sigcwele inkukhu emgaqweni ke kuyisona ihlala ebhodlela emayonnaise yini lento ekuthiwa ilento baba udokotela akusona isithwalo ilento kodwa ke ngiye ngithi umuntu ngoba abanye umuntu ozogcina sesubset hey gazi yini leyo uzobona mase silapha emzimkhulu lento senzele emzimkhulu umfulo omkhulu wangempela baba udokotela asidlali ke yabo mase sikhuluma lezo zinto singadlali sifuna abantu abaziyo ukuthi bafunani Makhosi phinda amagama akho nomsokhohle woza imbuzi nginayo wenze why wena kuwena khipha imbuzi noma price included uthini why abantu uthi mebezothatha lo msebenzi bawuzothatha imbuzi lezo oyidayisayo ngibenzela lula baba udokotela umuntu angaze amosha imali yakhe akhiphe enye imali athenga imbuzi yangimenzela lula nje mina ngizomnika imbuzi ngoba vele imbuzi zikhona yes ngiyifuyile ngizomnika imbuzi mina ebese siqhubeka nomsebenzi thina akona ukudlala futhi nawo lo msebenzi 30,000 imbuzi yami uzothatha kwezakho yebo baba udokotela asikuvezeke lokho ngiphethe 30,000 ucash wena uphethe imbuzi yaphila yebo then into eyenzekala ithini ngizothwala la ekhaya noma ngizokwenziwani uzokhuphula inhlanhla kakhulu baba udokotela utheni kumbe nje yebo akusona isithwala hayi sebenza ngezithwalo uzokhuphula inhlanhla yabona labantu abadala abathwetshula abangasebenzi ibona la besiyobavusa bakusebenzele yebo ngoba uthi ubungazile usheshe uzodlusa ukuthi eCasino ubaphathela izinto abantu noma uzofika lapha sebekhokhile noma uzofika ubalinde hamba babheka kwenza kanjani bakhokha kuqala before babheka babudokotela bazokhokha ebese sixhumana ngocingo nabo sikhona ngocingo yes babudokotela Close sinike inamba salwazi inamba it's 0785077828 Baba udokotela babwesizwe bawujabulela umfana Mhleja yakhe lomlungu uthi makhosi nina enise eThekwini bonana neThekwini nina enise Bizani bona neBizani uzoninika inamba kokugcina asho ukuthi ingatholakala ithi inamba 0785077828 Baba udokotela babwesizwe bawujabulela siyathobeka siyabonga Amshawuhlezi uzibuza ukuthi amanye abantu benza ngani bawina amalotho bawina eCasino imali yazizela bathandwa abantu bathola imisebenzi kalula impilo ilula imali izwabona kungesikhwama semali nawe ungayiphila leyo mpilo thwala ngesikhwama semali njengamanje khohlwa okunye ngishayele ku 063 689 8922 noma ku 082 459 1816 khumbula lesikhwama sihlala emotweni ekhaya noma ehhovisi asithintwa abantwana